Sanibona South Africa. Kuphi nakuphi khona ngeendawo nibingelela lo Mduduzi ngwakamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Sinibikela ke ngaphansi kwengosi yethu esihloko sayo sithi abantu bayagula. Namhlanje ke singapha ke eThekwini la sivakashela khona udadewethu ngenkinga nayabhekene nayo. Sekuyinkinga yesibili le engihlangabezana nayo esiyenza ukuthi nami ngiqale ngithi ukuvula amehlo ngempela ngale nkinga ephathi udadewethu ngoba ukhona nomuntu sike sambona esontweni elidlule ofana naye exactly inkinga le ephethe udadewethu inkinga efanayo, inkinga yokukhukhumalelwa amabele. Into bengayazi ukuthi ikhona but njengoba ngisho ukuthi sekuyicase esibili le elandelana in the row, sengizama nami ukuthi ngithuke ukuthi angempela ngibhekisise le nkinga kanje ukuthi futhi ngabe isifo esikhona noma isifo esifikayo yini lesi. Thina-ke njengenhlangano yokuthweleni sisishayeke ukuthi sihambe siye kubantu uma besibiza singakwazi ukuya kubona ngendlela esifisa ngayo ukuthi siresponde ey'celweni zabo ngenxa yokuthi-ke siba nenkinga yokuthi sizofika kanjani kubona. Kodwa-ke sibonga udadewethu-ke ukwazile ukuthi ukuze kube namhlanje-ke athole amasente ngoba naye akasebenzi ohlele ekhaya ngayo le nkinga emphethe waze wakwazi ukuthi agibele eze ngapha azosibona. Ukhona ukuthi dadewethu sizokhuluma naye. Sawubona sisi. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Mina igama ngumduduzi Sibonga Mkhwanazi. Senangibiza ukuthi ngothweleni nina. Yebo. Usisi ubani? Mina nguShila ngowakamdluli. Kephi ma? Amakhaya wamasePortshepstone kodwa ngokuhlala ngila eVerulam. Yebo dadewethu. Yebo. Usithintile la engosini abantu bayagula. Kwenzakalani ma? Benginokuloke ngilandela uhlelo lakho lelathuleleni. Ngaxoxisana nabantu basekhaya ukuthi kunohlelo olukanje olujwayele ukusiza abantu abanenkinga. Usisi wami waseyangi-advise ukuthi angike ngikubhalele nami ngike ngicela usizo cause ngizamile ukuhamba ezibhedlela but usizo angilitholanga. Ngiqaleke ukugula ngo-2019 cause ngo-2018 ngangingenankinga ngangi-right ngisebenza. So kwaloku ekukhula-ke ngazitshela ukuthi into ekhulayo mhlawumpe into esazophinde ime cause ingane nginayo isindala. So bengeke ekukhuliswa ukuthi mhlawumpe ingenxa yokuthi ingane ngiyancelisa kanjalo. Ukuqala kwami ukwanothisa ukuthi ayakhula ngiqale ngo-2021. Ngazama ukuloke ngihamba ke esibhedlela eklinikhi la ngasekhaya ePortshepstone. Ngazama ukuloke ngihamba eklinikhi up until u-2023 bangidlulisela eMachisini esibhedlela sangasekhaya bathi ngazuthi nginama-lumps emabeleni. So ngahamba ngaye esibhedlela eMachisini, mebefika eMachisini bathi ababoni kahle bazongirifeyela ePortshepstone. Ngadlula ngaya ePortshepstone, mengifika ePortshepstone nakhona bathi bazongidlulisela eAlbert cause nala ngaphansi kwamabele kuney'nyama esezikhula ngazuthi nginamabele awu-4. So mase bengidlulisele eAlbert ngahamba-ke kusukela ngo-2023 eAlbert kuze kube yilo nyaka. Ngo-2023 bathi angibuye ngo-2024 ngo-August ngaphinda baphinde bathi angibuye kulo nyaka. Mase ngiphinda kulo nyaka base bethi ngiyi-best candidate ukuthi bangangenza i-breast reduction but ngeke bakwazi ngoba izinsiza zokusebenza abanazo. Esiphi isibhedlela? eAlbert Luthuli. Yebo. Base bethi izinsiza zokusebenza abanazo. Ngase sengiyathatha-ke isinqumo sokuthi angike ngicele kuwena bhuti uthuleleni ukuthi uke ungisize mhlawumpe ne-South Africa yonke ingisize kule nkinga engibhekene nayo ngoba kuyimanje angisasebenzi. Ngiwumuntu ohleli nje ekhaya ngenxa yesimo engibhekana nazo. Angikwazi ukuthi ngime isikhathi eside. Ubhodisi mengiwugqokile uyangigqilaza. Kuyimanje nje kade ngiloke ngirapha siphethe i-wrapping staff laphaya cause mengihamba isikhathi eside kuba kuhlungu. Engazuthi ngingaba umuntu ohlele ephushwa ngasemuva libhekele emuva cause ngiphathwa isibhobo kube kuhlungu amahlombe wami. Nginqamukelane umoya ngingabi nayo. Ngihlele nje nginesicefe. Okay. Ngicela uqala la nje ngaze ngibuze okunye. Yebo. Uma bethi eChief Albert, Nkosi Chief Albert Hospital. Yebo.
abanazo iy'nsiza kusebenza. Insiza zini lezi abathi abanazo? Angazi-ke ukuthi babesho ukuthini ngoba bathi last year bengifaka bathi ngikwi-waiting list. This year mase ngiphinda bathi ngiyi-best candidate. Izinsiza abangenazo angazi ugovernment i-breast reduction iyabiza, so suke kufanele kube khona imali efakwa ugovernment ukuthi sikwazi ukusizakala. Base bethi abantu badila nama-special cases njengabantu abanama-cancer. I'm still lost, yabo. And at the same time puzzle ukuthi isibhedlela njengeNkosi Chief Albert Lithuli isibhedlela esikhulu leso in the province as well, ngicabanga ukuthi in the country, yabo. Nathi sithembele kusona ukuthi it is one of the best, yabo. But ke if kuyisona futhi sizothi asinazo izinto zakusebenza bese kuphinde futhi kubaleke uxhaso lemali ukuthi kusho ukuthi kudingakala imali. Washo kanjalo udokotela wayengibona. Okusho ukuthi lokho kwenza ukuthi ke uma ukuthi nibaningi because ungwesibili wena eninalesi sifo lesi, okusho ukuthi kuyacaca ukuthi naye iNkosi Chief Albert noma ithenjiwe but nifike nishaya udongweni still nimi. Yebo. Ngoba bathi angibuye ngiqale phansi uma kuukuthi kuyaqhubeka ngase ke sengiyacela ukuthi at least ngicela banginikeke i-medication ngoba ngihlele nginakho le inhlungu lezi engizwayo. Base bethi bangakwazi ukuthi bangilentozele iPanado. Panado le ithina sesitolo? Yebo. Uphila ngePanado? Ngiphila ngalo nje iPanado. Nalo futhi alisangisizi ngoba ngize ngacela kusisi wami ngathi mina ngicela ukuthi mhlawumbe sike sizame ezinye indlela noma imithi yesintu ke at least lezi ezokhotha cause lento mase ngiphethe ihambelana nesibhobo. 2 days back bengilele phansi nje ngakwazi ukwenza lutho. Ngase ngisizwa uyena kusisi wami wafika ekhaya ngoba ngihlala ekhaya yena uhlala kwakhe, so ngiyaye ngithi menginenkinga ngikwazi ukuthi ngifonele yena. Wase yanyuka ke ezongenzela ukudla. Mase ngiphethe lento angikwazi ngisho ukudla. Indlela izinhlungu engisuke nginazo cause ngigcineka esifubeni. Mengigcineka esifubeni kube nzima ukuthi ngidle. Lesi sibhobo naso siqhamuka through lokukhula kwamabele. Ngiyacabanga ukuthi kuba imbangela ngoba sona ngijwayele ukusinothisa mengigqokile ubhodisi. Yebo, ngijwayele ukusinothisa mengigqokile ubhodisi ngoba ngisuke ngibambekile. Kumakoti lokho esawumbona ngale emzinyathi ngazi noma sesikebheni lapha sasikhona lo nenkinga naye njengeyakho. Yebo. Kukhona lento engayifike ngayixoxa nje kuyena ukuthi khona into engayibona lapha ne-private hospital eNetcare lapha eGateway. Yebo. Beyenzela beyithungela umfana lomncane olwandle benenkinga yobuso. Yebo. Le nto iyathunga phambi kwethu siyibhekile udokotela wayefika nomshini nje specialist sakhona lapha. Ngoba yayithunga kuye kudokotela ayichaza ukuthi ayidesign ukuthi ayibe kanje kanje le eyayifana necap le ezobamba ubuso buka Alwandle after operation. Ngifuna ukubuza lokho nje ukuthi uma mhlawumbe kuthiwa sicela ukuthi kwenziwe into enjengaleyo because ngazi niyibiza ngani lento enivele nithanda ukuthi niyibambe ngabantu besifazane le bamathi bhaqa nizenze ke ifika le noma ifika ingekho ukuthi angeke lento yanisiza mhlawumbe kulesimo sikanje wale sisafuna usizo ukuthi ngoba ibamba umzimba namabele ukuze kwazi ukubalansa. Ngoba ngiyacabanga le weight eba khona emabele yondenza ukuthi manifuna ukuhamba nigobe iback yathinteka. Angeke mhlawumbe yawuzama umehluko. Angeke ngize ngibe nalo ulwazi baba cause usisi wami uke wazama wasahamba naye sayeGateway wayongithengela ubhodisi lo omejwayo abakumejayo. Sabuya nawo lo bhodisi mhlawumbe ngawugqoka 2 days or 1 week. Ngawugqoka 1 week. After that wawungasangilingani. Usustreshekile? Usemakhulu amabele usumncane. Okay, but awenza umehluko lo bhodisi lo 2 days? Hayi kwazifanela nje. Angithi phela ubhodisi wala kubamba amabele kuphela. Leyana angazi lento ngichaza ukuthi mhlawumbe like ukhonkolo ngiyalinganisa like ukhonkolo ezokwazi ukuthi ibambe iweight nasemzimbeni ngemuva ibalance not ukuthi ibe namabhande kuphela. Okay. Yabo angithi khona le misho leni igqoka le
ukhona Ngiyayibona nami leyo isho. le izifase ngemumva lapha kuthiwa khwexa ngithi yabo umuntu akhwaxa le ifaso la ngemumva ina nophini bakhona Ngiyayibona. angazi ngiyazibu hena yena nebhande enye khaqqa ngibuza into njengaleyo ukuthi mangathiwa mhlambe ake sizame ukudesign into njengaleyo angeke mhlambe iyakwenza umehluko. Angazi baba, ngiyacabanga ukuthi ingawenza umehluko mhlawumbe sisalindile ukuthi sibone ukuthi usizo ngiyalithola yini, ngoba cha kona sengiyinhlekisa nasemphakathini ngisho ezinganeni ezincane, so ngisho ontanga bami nje. Kubika South Africa makuthi abantu bazohlekisa ngezimo yabo ngokugula kwabanye abantu yabo, because akekho umuntu okuthanda ukugula noyibizela ukugula yabo. Nje busisekhala nje kanje ukhaliswa abantu laba abasho ukuthi endaweni ahlala kuyona nezingane zabo sebeyamhleka bamphendula inhlekisa, ofishi ke asigqugquzeli thina. Lezi siwayo ukuthi kwingosi yethu le ethi abantu bayagula sinama guidelines nathi siwabekile esisebenzela phezulu kwawo, okuyiwona esiwenza ukuthi abe yimotho yethu, ukwazi ukuthi inhloso esisuke sizoyenza la ukuthi sikwazi ukuthi ke sizwe ukuthi umuntu ukhala ngani, at the same time bese siyaliveza usizo lomuntu lomphethe ukuthi na ukufa khona, ukuze nawe uma usekhaya ukufa kanje uma ukuthi unakho nawe ukwazi ukuphela ngaphandle, ukwazi ukucela usizo. Okwesibili futhi okwesithathu kube ukuthi sizoqwashisa at the same time sibe sicela futhi umuntu usizo, nanokuthi ke senza ama-awareness ukuthi abantu esibabonayo benama-condition nezifo ezahlukahlukene ezibaphethe asingabaxwayi, asingahlekisi ngabo kuphela, asibasapothe ukuthi bakwazi ukuthola usizo, not ukuthi sihlekise ngabo, because ikusasa awulazi ikusasa. Ungazibona uright namhlanje but ikusasa awazi ukuthi kuzoba njani ikusasa. No, kubuhlungu dadewethu lokho sikuzwa ukuthi sekunabantu abahlekisa ngawe, but ke thina la sikhona esithi abantu bayagula, okwethu ukuzonisapotha sikwazi ukuthi nicelise usizo. Okay, njengamanje asinayo ne-idea mhlawumbe ukuthi ke uma ngathiwa kasithola mhlawumbe i-private hospital engakwazi ukuthi ilekelele lesimese kanje, mhlawumbe ingathi imalini ukwenza i-process njengale yokunciphisa amabele. Sorry, ngibuza ukuthi njengamanje senze ukuthi ugcine uhamba esibhedlela sikahulumeni, ubungakaze ulenze ucwaningo ukuthi mhlawumbe kuma-private hospital ibhedlela eziyimele zona zithi mhlawumbe uma zingayenza le operation yokunciphisa amabele kungaba imalini? Cha baba, bengingakaze ngiyenze ngoba usisi wami uthena ekustima engathiwa khona usizo elifana naleyo bangakwazi ukuthi bazame lokho okuncane abakuzamayo, cause naye usisi wami umuntu uyazisebenza kahle kahle, but ngenxa yokubona isimo engibhekene naso nangendlela ekwenzeka ngayo, so waseyasho ukuthi bangakwazi ukuthi bahlanganise lokho okuzobe kudingeka. Kathuleleni I'm skeptical entweni ethinta ezeyimali yabo, lezi ziwayo ongazobona mhlawumbe ngiveza ne-account noma kanjani la ngithi sicela usizo yabo, because ngifuna manga ukuthi mhlawumbe sengikwenza lokho kucace. Njengamanje sizama ukuthi si-embark kwi-process yokuthi sicela abantu basilekelele ukuthi ke sikwazi ukuthola okuyimoto esingakwazi ukuthi sikusebenzise ukuhambela abantu, because asinayo i-funding. And again in top of that kunabantu laba abanjengani abafika nezifo ezahlukahlukene okumele ukuthi mabeza kuthina sizoba assista kanjani ukuthi ke mabengalithola usizo ngapha kuhulumeni siya kanjani ngapha kwi-private, because kwi-private kuyaziya kufuneka ufike ne-Mastercard laphana yabo, noma i-business card okufuneka nje yabo uzoshaya yona laphana ukhokhe bathi imali engaka uyakhokha, umuntu uyangena esibhedlela ngaphakathi. Sizobhalansisa kanjani nezimene ezinjengalezo yabo, ngoba angeke ngithi uma sithi sizocela kubantu ukuthi sicela basilekelele ngokuthi sithole into yokuhamba, at the same time futhi kusetshenziswe ibhodo elilodwa lokuthi kufakwa lapho abantu ababona usizo lakho abafisa ukunikela ungathi bazophosa kwi-account yodwa, because kuzogcina kungasakwazi ukuthi yabo kucace. So ke iyona one of the challenges sabhekene nayo leyo challenge, but sizo-addressa soon enough ukuthi sikwazi ukuthi differentiate kanjani lokho ukuthi okay imali yabantu abalekelayo nasi isikhwama sabo esibacela usizo ukuthi bakwazi ukuthola ukwelapheka yabo,
njengoba nje nefamily yakho isho ukuthi bangakwazi ukuthi balekele nabo ukuthi bafake abangakwazi ukuthi bakufake nabantu abathintekile ba-ede phezu kwalokho yabo, but kufuneka lento ihlukane. Yikho-ke manje ukuthi kaThuleni singavele siqhamuke sithi-ke nansi i-account ifakani imali, asikwazi sikwenze lokho yabo. Uma mhlampe-ke asikaze nje siye nje ngalapho yabo. Lezi siwayi ngisamile, but noma zisinetha ngithi yabo ukuthi ziyasinetha khona siyabona ukuthi umsebenzi uyasinda, ake sayeke phambili yabo. But ngimi negenge ekhaya mfethu hayi asicela usizo kubantu ngithi wo, because angifuni ukuxova isitambu. Into yethu umize emphakathini ngifuna ibe clear nje kucace ukuthi okay nansi i-first lane, nanku yabo middle lane, nanku slow lane yabo. Unawe uma usuku wazi ukuthi ngizongena kule lane mina ngisupporta la yabo, noma ngisupporta la noma ngisupporta la. Njengamanje ngizocela ukuthi-ke si-embark kule progress ukuthi-ke ake siyokwenza i-consultation kuma-private hospital nama-experts aseceleni ukuthi-ke ingaba imalini ukwenza le operation kanje. Not wena kuphela, nobabili nosisi lo engimsho umakoti lo nomunye naye onengaba nenkinga efanayo, ukuze sizokwazi ukuthi ekugcineni shuthi uma lingatholakalanga ngosizo ngala nomuntu onemali ekhaya ongakwazi uku-afford angaze mhlawumbe ukuthi ngiyoze ngenze kaThuleni bese kwazi ukuthi okay ayike angihambele ngiyothi ngiyoza ngithola usizo endaweni ukuthi yabo. Ungabavezela abantu emakhaya babone mhlawumbe inkinga obhekene, nothi ungaveza amabele ngehlisa ijacket mhlawumbe sizokwazi ukubona khona eskipini la. South Africa yesona-ke isimo lesi-ke sikadadewethu njengoba nimbona nje iwona nje amabele lawo njengoba niwabona yabo abhekene nawo. Angazi noma ungathi ungasukuma mama. Niyayibona nje i-condition akuyona njengamanje ukuthi nomzimba awusalingani yabo, iyakhula la ngaphezulu umzimba wakhe futhi ubesho nje ukuthi nanka amabele ayakhula kakhulu. Uyasho futhi ukuthi sekhona nezimo eseyivelile ngathi manje sekuyibele amabele awu4. Usho njalo mangithi? Yes yabo. And singazi ukuthi-ke if esamile isikhathi siqhubeka sihamba le condition akuyona izobe sinjani by then. Mhlawumbe nje for example in the space of 6 months to a year if akalitholi usizo kuzobe sekunjani. Yilokho-ke sizokumela thina nesizo-embakha khona njengokuthi abantu bayagula sikwazi ukuthi sibalekelele ukuthi sibasiza kanjani. Dadewethu ngicela nje ukuthola ukuthi umntwana unganani? Una-16. Oh sekhulile. Yebo. Benthi mhlawumbe umntwana osancela yabo. Okay. Ngicabanga nawe umntwana iyam-affecta lento somehow. Iyam-affecta ngoba ezinye izingane zisuke angithi ziba nalento okuhlekisa. So iyam-affecta to a point ukuthi kunenye ingane aseze wayishaya. So kuba kuhlungu-ke uma uwumzali uzobona ingane yakho ibhekana nezinto igqoka izicathulo zakho wena mzali ngoba lento iyinto yami, but isim-affecte to a point yokuthi uze wathi nje sixoxa naye wathi mengathiwa ma ngempela ubhuti uMkhwanazi, yena uthi ubhuti uMkhwanazi uyakusiza, ngeke uzufe yini ma? Ngathi mina hayi ngeke ngize ngife phela makufikile isikhathi sokuthi ngife ngiyofa. Wathi yena mina ma ngibona ukuthi nami ngiyophila mengathi uyafa ngoba ezinye izingane ziyahlekisa ngawe, ezinye zezinto angikutsheli zona ezisuke zishiwo izingane. Uyazi kusisi wami ziningi nezingane engike ngizishaye ngiye ngisho emakubo kwazo ngiyokhuluma nabazali bazo ngenxa yokuthi zihlala ngana zodwa zidlala njengezingane but zigcina sezifaka amagama abazali ukuthi ungcono uMakaTitus kunawe, wena unamabele amakhulu ngezansi umncane ngaphezulu umkhulu, bangibize ngo-Undertaker wonke lawo magama. So akuhlali kahle enganeni and iwumfana ingane yami. If ungadescribe nje mhlawumbe nokumuntu obukela ekhaya i-start salento iqale kanjani? Njengoba ngisho ukuthi yaqala like amabele asuke egwansile njengomuntu osuke mhlawumbe ekhulelwe. Ngiloke nginganaki-ke ubhuti wami, khona ubhuti wami engimlamayo uweza edrobheni
ezothenga ubhodisi cause la benganginabo base bengangilingani bezitshela ukuthi ekhaya mhlawumbe ngikhulelwe. Wafika la eThekwini wathenga ubhodisi wabuya nawo. Mebuya nobhodisi athi hayi-ke lo ngeke uze ungakulingani ngoba ngiwukale ngekhanda lami. Shuthi wawugqoka ngekhanda ngazi ngoba wathi ukale ngekhanda lakhe. Hayi nami mengiwubheka ngithi hayi ngeke lo ngeke uze ungilingani. Mengiwuthatha ubhodisi ngawufaka wangilingana. Ayisanganake ekhaya-ke siloke sizitshela ukuthi lokho-ke uma wami waseyahamba-ke eyongithathela abanye obhodisi kaWoolworth. Ayipheli inyanga ngigqoka usayizi owodwa. Njengamanje ngigqoka usayizi 55 G. Njengamanje ngisuka kusayizi ku32 B. Yabona-ke lento ngabona nomakoti. Angaze ngisho ubhodisi bamba ngosayizi yabo nje ngifunda okunye manje ukuthi ubhodisi uyahambisana nalokho esigqoka ngaphansi yabo. Uthi kunosayizi yabo angazi ukusayizi ke. Mhlawumbe abayeni abaganiwe insizwe eganiwe lapha ekhaya ebeyithengele omama kodwa ke ngiyazi ukuthi amajongo ajwayele akona into ayijwayele ukuthi ayithengele omama lo siyakukhuthaza ukuthi ingazuthi kulabo ngempela asebe no partner engazuthi into esingakwazi ukuthi siyiqaphisele le madoda ngithi yabo. Nami ngiyeza ngizonijoin impela nje maduze nje ngizawugana impela nje ngithi yabo ukuthi ngiqaphelisise kakhulu ngala ukuthi oho uma ngithengele umama ubhodisi oyinamba ukuthi mhlawumbe ukuthi akasamlingani sheshe nami nawe phela ubaba wasekhaya usheshe unothise ukuthi engazuthi Shuthu sekhona khona inkinga ekhona ukuthi kade ugqoka usayizi yabo. Wawusugqoka manje yabo. Ikhona inkinga nawe ukuze ukwazi ukuthi phela umama noma angagcini mhlambe edleka yedwa ngaphakathi because azi ukuthi awuzukunderstand namuntu esilisa yabo. Nawe ufuna ukwazi ukuthi ubuze ke na mama. Usucela abanye obhodisi manje omunye usayizi usa right. Lokho mhlambe kuyokwenza ukuthi kube easy nawe usheshe nikwazi ukuthi nisukume niyofuna usizo yabo. Ngiyacabanga ukuthi nawe nje phela kulezo nsuku njengoba babekusole ekhaya ukuthi ke mhlawumbe awedwa nakupartner wakho naye mhlawumbe weloku ibuza ukuthi hayi waze wathi nje Nkosi yami uzoba ubaba wengane. Yabona yabo uhle ba ukuthi nawe khona supportive yabo. Ngibuzela lokho nje ukuthi nomuntu osekhaya nokuthi uyaqala kade le condition understand afunde naye ukuze asheshe ezokwazi ukuthi asisukume mangabe lezi impawu eshoyo ziba khona la ke emzimbeni ezifile ukuthi hayibo nanka amabele gwanza yabo. At the same time gwanza kwawo mhlambe kuyaqhubeka kuyakhula. Kona awunotice ngenkathi kusenzeka njengoba ngisho ukuthi mina ukuqala kwawo yaqala ngo2019 but ngiqale ukusukuma ngo2021. Ngiqale ngo2021 lapho ke bengiloke ngihamba ke ngenxa yokuthi bese ngizwa izinto emzimbeni wami ebezingajwayele ukungiphatha. Okay. Okubalekile kakhulu kunakho konke la South Africa ukuthi noma silicela usizo lokuthi usisalekeleleke enzeke le process yakho ukunciphisa amabele. Ukufuna ukuthola umongo wokuthi idalwa yini le condition. Yini i-cause yayo ukuze mhlawumbe ukuthi isekudleni esikudlayo noma mhlawumbe i-medication esisebenzisayo ukuze kuzokwenziwa ucwaningo bese kukwazi ukuthi kwenziwe i-awareness yokuqwashisa abantu ukuthi aba-avoid 1 and 2 and 3. Yabona nje khona lo mkhankaso okwenziwa kuthiwa i-breast cancer. Angazi nakuthina abantu besilisa ngapha nakhona ikhona ibalwa ngithi yabo. Ayi kumajongo nje onke engeke ngiphile nawo ngixoxana nawo. Angicabanga ukuthi mangase nje ngibavale endlini kuthi sibuzana ukuthi ukhona okohamba yabo leyo test leyo. Ukuthi kuyocheckwa mhlambe ke i-cancer yamakhwahla yabo abantu besilisa. Yabo. Hence ukungapha kunini abantu besimame ngicabanga ukuthi niyawahamba ema-clinic lama test kuthiwa ngithi i-breast cancer. Breast cancer. Into njengalezo yabo. Thina nje ngapha makuwabona umjovo nje uyindoda noma i-ambulance kuthiwa nje woza ngapha impela yabona nje yabo. Kusinzima leswayo uthola ukuthi abantu besilisa abaningi ibona sorry ukufa ukuze kube nzima kubona because akukhulumeki kubona nokufa bayathula babekezela ngithi yabo. Asizazi nempawu nje ukuthi sihleli bafethu noma sidla inyama sorry zithini impawu ze-cancer yamakhwahla iqala kanjani. Ayikho leyo topic le even la bephuza khona ayikho itopic njengaleyo ingene yokufundisana uzosukwazi ukuqwashisana nokuthi sikwazi ukuthi sikhulume because ukuventilate out kwenza ukuthi sheshe kube lula ukuthi
nosizo lukwazi ukutholakala nezeluleko ukuthi hayi mfowethu sukuma kanje kanje kanje. Cha dadewethu ngicela nje ukuthi kube kuwena njengoba sicela usizo kubantu abangavela mhlawumbe befuna ukulekelela mhlawumbe bangakuthola kephi ma? Bangangithola enambeni yami yocingo. Yebo. Ungayishiya uma uthi kuwena uyafisa ukuyishiya? Yebo. Ithi 078 11 33 444. Iphinde ma? Ithi 078 11 33 444. Bazothola bani? Bazothola uShila. Shila. Yebo. Hawu. Ubona waqamba uShila? Uma Uthi sizathu yini? uthi kunomlungu wayemsebenzele emphethe kahle igama lakhe kwakuShila so walithanda. Elesizulu alikho? Anginalo nguShila Phoshi. Hawu. Elika Phosha liqhamuka kanjani? Uthi laqhamuka kanjani? Ayi angazi kuye noma but nguShila Phoshi. Shila Phoshi yazi le yamagama le bafethu. Phela angiyazi ukuthi bekubazali mhlambe ke hey ngikhumbula ubaba nje mina ekhaya khona amagama abafethu ayebaqamba ngawo la uthi unali igama lelibhale phansi esikoleni but ekhaya kithi kwakhona uvuka ibambe kukhona unqa imbube yabo yabo lawo sinawo kuyasiqamba ke lawo kukhona ubamba umoya yabo mina ayingangenalo uma bangiqamba elam nje awangiqamba lona wathi ngumakashuba le yabo lamagama abazali yabo akudala isiZulu yabo ngoba lawo wesingisi bakwethu enye indawo yokucolonize enye iphathi yokucolonize nje leyo ngithi yabo yikho la emgwaqeni la sifica le amasela lawa wasiphethe uhulumeni ukuthutha amagama kunamagama eingisi la akukho ngisho igama lenkosi eyodwa la lemgwaqo emkhulu yabo ukuthi kusekucolonizwa kalokho nje yabo ukuthi ke amagama ethu la wesizulu kungabe wona agcumayo yabo mina nje ngumduduzi lokuyocela iparish nayo liyocela ukuthi ngifunde ulwazi kwathiwa ngolakhi yabo umuntu nje ongangibiza ngolakhi owazi ukuthi umuntu ongazile esikoleni lo ongazela nje esikoleni lo yabo igama ethi nelakhi nje akekho umuntu ongibiza ngalo accept umuntu ongangena esikoleni naseklasini igama nje abangethona abazali bami bathi ngumduduzi ibona abaziyo ukuthi babelethe ngaliphi isizathu lo gama la ngithi yabo ukuthi balibiza bathi ngumduduzi ibona kwazi kwabo lokho yabo but dadewethu no ngiyabonga nje ukuthi ngibe nengxoxo nawe saswami sicela usizo ngiyacela sisi ukukunika nje umzuzu ukuthi ngicela ucele kwi-South Africa yonke ilalele kunanoma ngobani ongakwazi ukuthi alethe usizo kwena ngicela nje ukhulume nawe. Bengisacela kwi-South Africa yonke kwabakwazi ukuthi babukele namhlanje ukuthi mayikhona indlela abangakwazi ukuthi bangisize esimene ngibhekene naso kungaba intokozo enkulu kakhulu kumina ngoba kukhulu engibhekene nakho. Yebo. Kanti ngiwumuntu osemncane so kwezinye izinto lesimo engibhekene naso singivalele amathuba kwezinye izinto engabe ngiyazenza ngenxa yokuthi angikwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle sengiba nokuzenyeza nami mekufanele ngiphume endlini. Yebo. Ngiyabonga. Siyabonga. Majongo wemZulu nawe sithi niyawazi nje ubhodisi uthi uyimalini ubhodisi? Wazila ubhodisi namZulu? Wawuthengela wani ubhodisi? Wawuthengela wani ubhodisi mZulu? Akuba zonke zizobe zizoyibona le video. Yeah. Zizoshisa emakhaya ukuthi wangithengela. Izini owani lapha? Awuqophe la madoda. Wawuthengela wani ubhodisi mZulu? Bayazi. Wena unasi? Awazi? Izwa nje ihlaza amajongo lawa ngithi yabo. Aqonyiwe ahlala nabafazi endlini. Wathi Nazisho okhishwa ibhadi usale wodwa. Khishwa ibhadi dangala. Go half bra. Futhi ayijongo lesimeleka athwelele lo mZulu. Yabo. Ngoba liyayazi nabakabhodisi yabo. Mina nje nabakabhodisi nje ifethu yabo. Ngisho sitolo angazi because veleke phela umaZulu mina washona angaze ngene nje ngifocus ngakobhodisi mhlawumbe ngithi ngiyabokisisa kobhodisi ukuthi
kuhamba kanjani yabo ngikukhombisana ngangihamba noMaZulu esaphila ngisho khona imina ngangibuka isithombe sami isitolo ngaphandle sama underwear ngamthatha ngamusa khona okwangakuthi nje kuphela ayichuzelele wayichuzela futhi yena mina ngase ngikhokha nje kuphela angizange ngimkhethise because angina yabo khona uthi umhlwela ubhodisi awukuzochaza ngapha Mzulu awuvele ngapha uzochaza cha bomZulu uze ngapha nansi imic uzochaza ucameraman womZulu uthi hayi khona umhlwela ubhodisi yabo cha South Africa siyabonga bafethu siyabonga nje siyathanda phela ukuthi noma kunzima sikwazi ukuthi senze amanqoko singahlala si stressful bafethu la kathuleleni kule ngosi yethu ethi abantu bayagula iyona ngosi esingithinta kakhulu umoya wami ngaphezulu kwazo zonke ingosi engingazenza ngoba kubhlungu ukubuka abantu begula bezama ukucela usizo but ke ngezimo ezikhona eziyingqinamba sigcine singasakwazi ukusifinyele kubona ngomsombuluko kade sivakashelwe umfana lomncane osuka le basuka eNquthu yes eNquthu umfana ngamveza ku Facebook nizomba nje maduze okhukhumela isisu bagcina sekukhumala neprivate party yakhe amakhwahla ngesimo sokuthi uphethwe isifo senhliziyo ngangishilo ke nakubona ukuthi ke asinayo imoto yokuhamba ukuthi singaze siyofika lapho yona into esingenayo nje leyo ngeke sikwazi ukufika ngoNkulunkulu emuhle nomusa kaNkulunkulu wehlela kumeya wakhona lapha eNquthu okwazi ukuthi abakhiphele imoto ngomsombuluko yabathatha emotweni zakho umeya yayilethe ingane noma wayo la ngomsombuluko iyezi ividiyo nizoyibona nje maduze ividiyo yakho mfana bese kuthi ngaphinde ngaposta futhi ku Facebook kunomfana nje wase Olundi onenkinga ovuvukela umqala kanje bazoyikhumbula abantu leyo post abangale kuthina ku Facebook naye futhi kwifamily yakhe ngathi asikwazi ukuzolundi esimathi sifisa ngafisa ukugibela ngisho amatekisi ngingakwazi nokujika ngosuku ngetekisi kwathwala ukuthi bathi uyadlula edolobheni kukude la ngaphandle kwasedolobheni laba abahlala khona kuzoba inkinga ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubuya ngingathatha i-team namakhamera singene eThekwini stage la sibheke khona ngendlela nganginesifiso ngayo ukuthi ngikwazi ukufinyelela kubona akwenzakalanga sekuze kwaphoqa ukuthi bona abazali babo kuyebona abaqasha uUber yokuthi bathi sicela ukuthi Thuleleni woza kuthina ekhaya siyakubona ke next week ngemoto eqashwe yibona engizama ukukhombisa ukuthi komunye umuntu angacabanga mhlawumbe ukuthi asifuni ukuza kuyena ngoba mhlawumbe ukuthi siyasitshela asinalutho ngakhombisa ngisho ibank account yakaThuleleni ayinalutho yabo so ke omunye umuntu uyathatha inamba athi hayi bakhona bakaThuleleni anikeze umuntu angabe samchaza ukuthi ba abantu abakanjani yabo asiyena uhulumeni nasinalo uxhaso asinayo imali ukuthi mhlawumbe sicafuna kanje sikwazi ukusiza umuntu kungcono umuntu umtshele ukuthi cha abantu abakanje kanje mhlawumbe ungaba nenhlanhla yokuthi usizakale uma ngase uye kubona uma bezokwazi ukuthi ke bafike kuwena noma wena uye kubona yikho thatha isinqumo lesokuthi ke umuntu odinga thina uzoza kuthina kanza kwethu yabo uzoza nje kuthina sila nje eThekwini uma ukuthi siya kuyena ngempela angazi yena sibe kwenza amaminzi yabo ngoba sikwenzile nathi ongangamandla ethu aphela amandla endleleni yabo ngithi nje ngicacise lokho kona wonke umuntu obukelayo ekhaya ukuthi ke yile nkinga sibheke nayo sesithathe isinqumo esinokuthi sime njengala ukuthi nathi isinqumo sethu siyafisa ukuthi sinilekelele but ke akwenzeki khona ngiyazibongela mina Mduduzo Mkhwanazi nenhlangano iThuleleni kanye nengosi yethu ethi ke abantu bayagula esithembayo ukuthi iSouth Africa izokwazi ukuresponda sikwazi ukulela nangodadewethu obelethe ke usizi lakhe lenkinga abhekene nayo ukuthi kukhula amabele akwazi ukuthola usizo lwezempilo alekeleleke kunoma ubani obukelayo emakhaya siyabonga isikhathi senu siyanthanda nisale kahle emakhaya.